أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم. I ask Allah to protect me from the accursed devil. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ningabulali abantwana benu ngenxa yokwesaba inhlupheko, kusho umdali. Nina nondliwa uye umdali kanye nalezo zingane lezo enizibulalayo zondliwa uye. Ngakho ke ningazibulali. Namhlanje ke usiko lwami lucikozela emantombazaneni la ahoshula izisu. Isihloko senkondlo yami sithi bantu besimame uNembeza sewashonaphi. Ngikhuluma ngabantu besimame ababhonqula izisu, abahushula izisu, abakhipha izisu besebancane, bakhulelwa besebancane ngenxa yokujaha izinto ezikude nabo. Bengaqondile bese beba novalo, bese besaba indlala, besabe ukusasa, bazibuze imibuzo. Ngizoyikhulisa ngani lengane? Ngizoyikhulisa kanjani lengane ngoba nami ngiyondliwa ekhaya? Lesikhathi ubuvula imilenze ubungazi ukuthi uyondliwa. Lesikhathi nilala nibabili ubungazi ukuthi kungenzeka nivuke nibathathu. Abafana bamithisa izingane zabantu qede baphike izisu, bashiye amantombazane wodwa nemithwalo ehlazekile, ethwele usizi olungaphezulu kweminyaka yawo. Muntu wesifazane, inhlupheko ayisona isigwebo sokubulala ingane engenacala. Wozibuza ukuthi kuba unyoko waku-abhortha noma wakubhonqula ngabe ukuphi? Ingane ayizange ikhethe ukuzalwa, ayizange ikhethe ubaba ongunjandini ozoyiphika, ayizange ikhethe umama ozoyizonda. Ivele yaba khona njengesipho sempilo. Baziqhweba izinqulu, bahambela phezulu, baphila sengathi awukho uNembeza abaphila nawo. Kodwa izingane zabo ziyakhala emathunjini ezinja, ziyakhala emathunjini ezingulube. Abanye izingane zabo zikhala emigodini ezitamkoko, abanye izingane zabo zikhala emigqonyeni kadoti. Nazo zazithandwa ukuthi zamukelwe uma zifika emhlabeni njengezinye izingane. Zilindele izandla zomama ezifudumele, zilindele izwi elithi ngane yami wamukelekile ekhaya. Kodwa ngenxa yabazali abangohodoba ziphelelwa impilo ngaphambi kokuba zazi ukuthi kusho ukuthini ukuphila. Kanti uNembeza waphelelaphi? Nawulahlaphi bantu besimame? Kanti ubuhlungu bemihelo yokubeletha anisabuzwa yini? Ezinye nizigwilizisa emifuleni, ezinye ziyaklinywa, ezinye nilala phezu kwazo. Ifuthelane ize ithule ingane, engani unina udakiwe. Ezinye zishela ezindlini ngenxa yobudedengu benu njalo. Kulabo hodoba onjandini abamithisa baphike babaleke,
Yazini ukuthi indoda akuyona indoda ngokushiya isisu ngemuva. Indoda ibonakala ngokumela izinqumo zayo. Awubi ubaba enganeni ngoba usebenza. Ingane ayazi mali, ifuna ubaba wayo qha. Ungaphiki ingane ngoba usaba umthwalo. Ungabaleki lapho ingane ikudinga. We mantombazane, musani ucabanga ukuthi ukukhulelwa kusho ukuphela kwempilo. Ungacabangi ukuthi ubunzima banamhlanje busho ukuthi ikusasa alisekho. Nalapho kungekho qhude khona kuyasa. Kumnyama namhlanje kodwa akusho ukuthi ukukhanya ngeke kufike. Yetha leyo ngane ngokhanyisani noma ngonkanyezi noma ngokhanyisile. Khona uyothi uma uyibheka ivuselele ithemba lokuthi kuzokhanya kusasa. Cela usizo kubazali nakubantu obathembayo, kubasebenzi bezempilo nakwabanye abangaba usizo. Ungathwali lolu daba wedwa. Futhi ungavumeli uSathane uma ethi ukuze uzethule umthwalo, bulala lengane engenacala. Ingane ayilona iphutha lokuphila. Ingane ayisona isono okumele sijeziswe. Ingane ayisiso isisulu sokulimala kwengqondo yabazali. Uma nibulala izingane, buphi ubuntu? Akufanele umntwana esabe umhlaba engakaze awubone. Ngiyabuza futhi bantu besimame, kanti uNembeza senawu lahlaphi? Bafana kanti nophika izingane nibalekele izinqumo zenu kuze kube nini? Kanti impilo yomntwana sekuyinto esingayilahla njengodoti noma izibi. Noma kunzima kanjani, masivikele impilo, sikhulise izingane, singazilahli, singazibulali. Lokho akuxazululi izinkinga, kodwa kuyazengeza. Igazi liyakhuluma. Sikhumbule ukuthi umntwana umuntu ngaphambi kokuba abe umthwalo. Lapho silondoloza ingane, silondoloza ikusasa. Lapho sivikela impilo, sivikela isizwe. Ngakho-ke uNembeza mawubuye, ubuntu buvuke. Bantu besimame, kanti uNembeza senawu lahlaphi? Bantu besimame, kanti uNembeza senawu lahlaphi?